Okunye engikuthandayo ngomkhonto. Khonto nobhushu. Bhushu engathi ngathi nje bekukhali kancane. Mkhonto uthi cija cija. Le ngane ayifuni ukuthi yabo ibonwe abantu nje inami nje nokuthi ayithanda ayuthanda umsindo. Into enjani ke manje leyo? Hayi baba ngicabanga ukuthi unamahloni. Wenkabi yami Ndumiso. Ya nkabi. Hey ngeke ukholwe mfowethu. Kwenze njani mfoka baba? Ngithole enye inkosazana phela isibabule kuthiwa uNonhle. Awusuka ni madoda uvukile. Ya. Eh ndiyabona uma ngicabanga ngaleya ngane bafo bafo. Yonke into nje ngivele ngibone ukuthi ngiphila emhlabeni wami ngedwa mfowethu Ndumiso. Hayi ngiyakuzwa ke bafo. Engingakusho nje mina as long as wena uhappy yonke into iqondile. Ey. Kodwa futhi le ngane ayifuni ukuthi yabo ibonwe abantu nje inami nje nokuthi ayithanda ayuthanda umsindo. Into enjani ke manje leyo? Hayi baba ngicabanga ukuthi unamahloni. Kodwa akakwazi ukuba namahloni nawe. Yabona bafo uNonhle. Yeah. Kodwa ikhona into engixakile ngayo. Ngithe nje ngihleli nayo. Yavele yangitshela nje isimanga, yazi ivele yathi hey kodwa Nonhle wami. Yabona since nje ngiqalile ukuthola wena mama. Ey yazi akucabangeki nakahle. Kade ngitshela even nomngani wami uNdumi ukuthi ngisitholele isimomondeni. Awusho kodwa mina nawe sesiphusha kangaka ngiyazi nje into oyithandayo empilweni. Thandani kodwa? Mina. Thanda. Favorite yami. Thanda umesi. Umesi nje. Umese baby. Umesi. Akusiza ungithumele wona. Ngikuqede. Umese Nonhle wami. Kodwa ke ngoba uwena sithando sami, mhlawumbe kukhona okunye okuthandayo. Okunye engikuthandayo ngathini? Ngomkhonto. Khonto nobhushu. Bhushu engathi ngathi nje bekukhali kancane. Khonto uthi cija cija bekukhali. Wona-ke lapho hhayi-ke ngabe uyidlala indima yakho. Ha sekusidingo sokucabanga. Kusho nje ucijile u-right. Hawu baby uyathanda uyadlala kodwa ke ngoba uwena uyazi ukuthi mina everything for wena uyazi ngiyakuthanda. Eh. Hawu Nonhle wami. Awunaso nje isibhamu or ummese nje. Baby wasubuka abafana manje wacabanga Yazi ngibona umuntu wesilisa nje ngiyaye nje ukuthi ngibulale manje angicela. Baby relax, relax. Yabo ngoba suthole mina ngizokufundisa ukuthi how to chill yabo. Kodwa ke ngiyajabula hawu nami phela ngifuna ube ngowami ngedwa yabo uma ubona umuntu wesilisa vele uzovele ufise ukumbulala yabo. Relax bro. Ngoba baya nami ngivele ngivubulale sibona ngibona umuntu wesilisa. Kumele ukhululeke. Unokurelax ubeke igazi phansi. Ngoba suphethe mina konke kuzoba smooth. Uzo-adapta kancane kancane slowly but surely. Okay? Nonhle sithando sami. Sekumele sihlukane manje. Kodwa ke ngaphambi kokuthi sihlukane, bengakujabulela nje unginike noma ngabe iha. Kodwa manje ngikudingile ukuthi ngihambe. Nonhle kuyoze kube nini kade njalo nje mina ngikuthola ukhisa angiyitholi ihug. Even ngithi ifika ke ungivakashele ufuna ukuthi mina ngiye kwakho. Angikho ukuthi ngosuku lwesithathu. Even ngisho sengifikile kwakho losuku lwesithathu anginankinga kodwa kodwa ke wazi ukuthi ngiyakuthanda yeso. Ngithanda I can't wait ukuthola ihug yakho. Ah, baby kodwa ungiphatha kabuhlungu yazi. Yasho kanjalo ntokazi. Hayi ndoda. Intombazane enjani le ngavele Uthi yona ithanda imikhondo, ithanda imesi, obhusha. Hayi, Akusasana zile nje. Yazi intombi yami ngisasanizile. Yabona? Ukube awuyena umngane wami ngawuyithu nomoya. Relax, chill. Ayizwani nabantu. Yabo into engingayisho kuwena. Wena, zika. Ngoba le ntombi le ntombi ojola nayo njengamanje, it sounds like ingama-bad news nje all. Hayi ngeke bo. Ngiqapha. Yabo le le mangozi. Kunomunye kumfana owabulawa intombi yakhe. Awu akayethemba inezinto ezi-strange njengale yakho eyethemba. Yenzani? Yagcina yagcina imlimazo. Washona. Nawe zigade. Chill, relax, uyazi nje umngane wami. Khululeka. Le nto mina ngizayidlisha mina nje nononhle. Ngenza noma ngayini, ngisibona nje sishada. Wawusho kanjani kulungile? Kodwa ungashutha ngomkhuzi wakho. Relax man. Bekubla. Ngoba ngikubone kodwa. Hey. Akubani kabi awuhambi. Intombi yalo khona ukusolisayo. Awu. Amadoda la la. Mina ngijabule mama ukuthi ngibe nawe. Nami ngisenhlanhleni ngitholela wena. Ukuba nawe ngalo mzuzu ngaleli hour. Kodwa-ke ngifisa ukutshela something yazi. Khululeka noma yini. Uyazi nje mina ngadownloada ngisho izulu. Ngenxa yakho nje uwedwa. Yazi uqale ngala, wahlala nami. Uma ungibuka mina, ngahlukana nawe, umuhle kanje. Relax, chill. Kuba ngathi awukho nje la eMzansi. Kuba ngathi uyiphulela endaweni ekuthekelele overseas. Hey, awuchaza basukubabatheka. Relax. Ake asambeni-ke manje. Awu hamba umuhle kodwa. Samba sami. Sesengishiye nawe Nevumani. Hey, Mfethu awu. ingathi sekuyashota eMaritzburg. Awume mfethu ngihamba nodali la. Mfethu uyambona lo muntu. Hayi, Vumani, siyahlanya impela. Oh. Awu kodwa. Sithando sami nonhle. Kade ungihambisa mama. Akumuhle kodwa ngizoyenze njani? Ngibe ngenze njani ngoba phela uthando uthando. Hayi, khona-ke la ekhaya. Awu madoda. Eyi kodwa hapho ngihamba manje ngisiphathe emhashahasheni kade ngihamba. Umusa phela usekhaya siphusha ekhaya. Ngiyaxolisa phela. Ngisidinga phela. Sonke la manzi sithando sami yazi ngomile kade ngihamba. Ngiyakutshela mama yazi. Yebo. Wendoda. Ufunani la uba wena? Hey, ufunani la ekhaya wena mfana? Ngihamba nononhle mina ngiza nononhle la ekhaya. Nonhle dali ngikhulumele. Khuluma ngani manje ukhuluma ngoNonhle mfethu? UNonhle usisi wakho okade adlula nasemhlabeni. Isithandwa sami sengijole naso ngifike naye nje la ungale ekamereni. Hayi ndoda mfethu. Okusho ukuthi lento izolokhu iqhubeka yenzeka. Khuluma ngani Nonhle? Ake hey ndoda. Nonhle dali. Hey wendoda buya kononhle lana wena musukuyihlanyisa. Ndoda ngithe awubuye sikhulume la mfethu. Lalela mfethu lento nami ngiphatha kabuhlungu yabo. Kona manje ukuthi nawe ngisuke ngafika ngangakwazi kodwa kunento emele ngikutshele yona. Ayiqali ukwenzeka lento into esijwayele ukwenzeka. Usisi wami ade adlule emhlabeni futhi. Eh? Njengoba ngitshena usisi wami ade adlule emhlabeni mhlambe wena umuntu wesi-5 ufika la. Ufika ngale ndlela ufika ngayo ufika umuntu akutshena ukuthi Uze noNohle lana. Mhlawumbe leyo nto yenziwa ukuthi uNohle wahamba ngesandla somuntu wesilisa. So mfethu nje le nto ingiphatha kabuhlungu kwamina because angazi nanokuthi kumele ngenze nje uyayibona leyo nto. Uyangidida ndoda manje. Wafa ngesandla somuntu wesilisa kanjani manje? Eyi isihluku bafundisi engizokutshena sona esenzeka kusisi wami mfethu. Yabona nami nje lento isangiphambanisa ngekhanda uma ngicabanga. Usisi wami mfethu kahle kahle wajolela umuntu mangizwa ngestori indoda yakhe leyo yambamba sho ukuthi uma imbamba yamfaka ubhushu eyi mfethu yamgwaza ngomkhonto yamnquma ikhanda mfethu yazi isihluku sodwa nje mfethu ngenxa nje yokuthi nje kuthiwa umjolele masizwa sazi nanokuthi iqiniso yindwalelo yabo. Hey. Hey, yazi ngisambatheka lo ngitshela yona. Cha, khululeka lalela mfethu. Yabona into engingakusiza ngayo mina ukuthi vele cause le nto isiyenze isikhathi eside. Khona ikhambi engize ngalizama la ukuthi umuntu uma efika mase ebhekene nale simo lesi ngimnikeze sona ukwazi ukuthi uxoshe lesibuni lesi sikandoda. Iyona nto engingakusiza ngayo nje namanje mina mfethu ngoba ngakubona kwawena udidekile kodwa nje mfethu ubhekene nesibuku usisi wami ngasekho emhlabeni umuntu okade